Yo, yazi naye kubani. Ya, fena kuvizana ya. Niye kuy? Dona yam. Oy. Nginamageng yini manje? Kambani anamajufu. Mina ngisho manje nabantu abanganamajufu. Ya. Ngazothi ngibhemile amadoda yasikhambani. Futhi Fayani. Nadelele nne wafana. Ya, Fayani. Hayi indaba lentwana ngathi sisadelela nyana ngisho. Yeah. Ende mina ngifuna ukuthomana nabantu abangamajufu. Nawe wathi uyabheda yabona ke. Hayi phela singome kanje. Man lentwana lezi manje. Ngihlali la, sisho amasini. Kashe round thola bokhela. Ungabaga maphapha phaya. Ngani? Bokelaba. Khululeka lapha, khululeka sobalanda ngeenkathi zethu vele. Ngaba ngathi yabe bakhanga indaba leyo. Laba kuhlonga usimo bomba. Manje sobayenzana amadibanzi. Ngeke manje sisho ngibheke inkomo. Abantu abaningi bavakashile. Ndoda naye sakava yibo nendlela. That is like the neskole lemsuthi lebo kuyophi kuqala le. Ayikhumbula. Izoyi. Sana, makani mayetanga uma bakhuzini. Sabangithe akhe. Tetamesi. Akhala ngaspray isizwe lempilo yabonyope. Ay. Asikhayi. Yeah. Ngaqala senzeni sithenga inyope yabo. Asifai manje. Qala sibande inkunzi sona. Sangayo, yopile yo. Phela yopile ngomu kanje. Danga sikho. Yo ndoda. Yabona lentwana ngathi njengoba bosicoshile ndoda sesitraumatizekile sipha. Lentwana lezi ntwana ngazi sifunayo. Sizo lezi ntwana lezi. Sizenzani emahlathini lentwana? Lentwana lezi. Sasithola isibhema sasishaya. Khululuka wena, sasithola nje sasirhapha lentwana. Sezikwazi ukubhema emahlathini. Angikhalela upokile yakamini. Ngathi sesithukile. Oh, naye sokolisa lefoni. Ay, itinete kama jitawa. Sasa. Selena machifu mbaya. Khambani ntwana yami. Uhlale phansi ngani. Ngikhumbula iphila yakho sesonyawo bentwana. Yeah.
Ngiyakutshela nazo ukuba unyaphe. Yabona waba usifake istory ngangositshela ukuba unyaphe kunjena kanje yabo. Uma sesekelisa lentwana zivama. Amantwana lesi angazi khambani ngazo lentwana. Manje lentwana sifuna impamanyana ke. Sesifuna ukubheka. Hayi. Shade Amanini mabafethu yini senifayo yini manje? Amandla yini wena ngapha? Afya laga le. Indoda kambani ngapha? Qofela nale Angimangala wewe. Kanti yenza izinto ezinje. Endata ngizoyepayisa le Qofa nale phone. Awuqala. Shaya intwana iyaphapha la wesondela. Sale sisha inamba. Shaya intwana iyaphapha. Shaya intwana iyaphapha. Hayi! Endodana ungasothini. Shaya intwana iyaphapha. Uzabuyela konyawo. Uzabuye leswaye uwenyo befai. Shaya. Nada shalentwana wena, shalentwana. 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 Shalentwana man. Ah! Matamayo wena entabeni ufile kanjani? Mina vele entabeni vele akukho mnandi ndiyasithunya ngoku. Akukho mnandi. Khona abanye vele base-Wi-Fi Hawu uyangitshutha. Ukutshutha kanjani? Lada kumnandi lapha yaba. Akukho mnandi la. Baba abantu babuya khona for amalanga amaningi lada bathi ibheka, icheese, lada yonke into efunayo. Asitholaphi isitolo sana? Yo ndoda wena umameli ndoda. Wena madam. Ndoda bathi umsuke wabazetha ne-KFC ndoda. Lapha kumnandi. Yazi wena yenzeni? If uphile yenzeni? If uyangiphikisa, obviously akekho umuntu ozokutshela phakathi ukuthi kenziwa. Ngoba kutshela vele la uzohlala. Ndoda uqamba amanga ndoda amanga lawo ndoda. Okay, yazenzani wena? Iziyele uzozibonela phakathi ukuthi khambani. Kunamabheka lapha. Angifuni kuya mina. Bungayi ke obvious, bungayi usibuzelani ngithi. Lokho asingale ndoda etradeni kala. Yabo mahle ledo uthi yanuka. Ngikhumbula intwana yami ndoda le bayibiza ngokuthi Kumbulele ntalo yami unjiva sanjiva. Yazi etana mina masembe yazi injiva nje. Manje ke khululuka. Izovela la uzayibona mabuyele ithuma. Ngeke la ehlathini bona. Ala ehlathini akuyanuka sisi. Ndoda wena yaphikisa yonke into angeke endoda wena nokunamanga ndoda. Mina ngiyakutshela ngithi entabeni usasibonela phakathi kenziwa. Mate. Yabo kutshelile sali, kutshelile. Thila emata kama kukhumbulele into. Ngishelele into yakhe ijeke. Shina icela kudala into abangathini izakho madama sithi nje manje ngizothi manje ngenzina ngene yisafe ukuthi ama-fridge yangena emzini wabantu ashiya ijeke labantu yabaleka ngafika amaphoyisa baboshwa abantu laba ngasurvive yazini umatama athenze kubamba Ijeke. Hola. Wena thendo tuyarasa man. Tjelile lo ntana mizovela. Uzile manje njeke. Ngizwile. Elongene Shoprite ijeke. Ngitshela ngamajeka aseShoprite. Khululuka wena. Wena yakho yini? Mina madam yazikhambani. Mina ngizokutshela hayi manje. Mina ngisesegecanyana. Sicela ngojeke. Umjeke ongena amashaka babosha. Kunini athi amajeke. Akunajeke. Iyahambiselana. Ngiyabheka. Enotubeka amaphupho bathi yebo. Bathi
ukuthi mina ngegama ngunje ekhuluma nje yabo hambiselana kanjani namasimba leyantwana mara yena akafika ngothi yebo bathi khamba enza kubona ntwana vagrand tsheli yabo kuluka wena ndoda indaba awu-understand mandoda understand ngamagaga enuka yo uyanya bese uzocabanga amagaga na magaga ndoda khona la mina sekhona asifasi asambe baba yini naye wena sokubambekile akhuluka sa yoyi kambani sokhathele manje uzokhathatha indlela encane kanje asambe uyababa uyababa